Bengicela ukubingelela kakhulu ke kubo bonke asibe khona njengamanje. Mina ngongizwe umlando kamculo into bazomdabulanga zamqoma ngabo zemntanda. Ngupresident wamabhinca. Bengicela ukuthi ngikwazi ukuthi ngingene live njengamanje noma bengakuhlelela lokho. Kodwa igameke eziningi ezenzekile ezweni ziyaphoqa ukuthi kube khona ithe engilibekayo eyigabeni zempilo ezenzakalayo njengamanje. Kade kune-budget speech umongameli ubephesheya uDeputy President eseParis. Phinde futhi nasemabhincini sineyinkinga ezikhona engachaziwe. Kodwa ke ngizokubalula lokho ngingena kabi nje ngilinyalelwe uanti wami owudadewabo kababa oganja kwangubani lapha eMatubatumba ongudadewabo kababa ongizalayo uanti uSabathile Mchunu uMrs Ngubane ube uthisha isikhathi eside ezikoleni zakhona eMatuba. So besimeka ngesonto thula nokuthula ndabezitha ulala ngokuthula mbongo ukumani sohlala sikhumbula kwazile ukukhombisa ukuthi ukugana kwentombi kusho ukuthini ukuthi kusho ukuthini ulala ngokuphula ndabezitha. Bese ke ngiphinde futhi ngidlulele esigabeni sebaba uBusani Ntshebe Khuzwayo. Ngunomuhle phakathwayo ulale kahle. Ngilitholile ithuba noma bengekho ohlelweni kodwa ngilitholile ithuba lokuthi ngibeke. Ngiyabonga kakhulu kumfoka Zuma nasemndenini waKhuzwayo ukuthi bakwazi ukuhlela ukuthi umuntu agcine libekile ithe njengomongameli wamabhinca okhonjwe isilo samabandla wonke ukuba alawule ngoba iqiniso limile ukuthi lapha kwaZulu umuntu nawaphinda angena makhuluma usuka bowubukazisisa kahle kusukela nje ngama 19th century 1910 abakhona uShembe owakwazi ukubumba aphinda akhulise isizwe sakwaZulu nenkolo eNobu-Afrika. Lokho waba umlando emini kwakhe ekhona kodwa welanya umntwana waphinda ngena kwaba inhlakaza ngaphezulu komhlaba wakwaZulu naseNingizimu Afrika. Waphinde futhi wananela umhlaba wonke ewundunankulu wakwaZulu. Emveni kwalokho into eyenzekile kube khona ubaba uyakhumbula ukuthi abantu uma bebhinca noma benzani bebizwa ngohova bebizwa ngenkatha ngoba beqhakambisa isiko lakwaZulu, ngoba kwakusenenzondo yokuthi umntwana waphinda angene kade kukhongolose. Emveni kwalokho usesungule iqembu lezamasiko elongamela ukungaphunyi kwesiko lakwaZulu. Lokho kwaba into enkulu kakhulu ukuthi kwaZulu. Emveni kwalokho ke sitholile umntwana waphinda angene egila izimanga ekhulisa uZulu wethu. Wawukhulisa uZulu wethu waze wafika esigabeni la ekubekwa khona isilo samabandla wonke uNdlongoma leVokudla amadoda. Emveni kwalokho sakuthola ukuthi kwaqhamuka ukhongolo sesiphatha kanye nomsholozi wangenelela nesigaba sokuthi ungwakwaZulu kade exile watholakala uNcamalala eseyinkinga kwaZulu eseyazazi ukuthi unguzulu waba uZulu ngqo. Ubaba uNdebele, ubaba uZweli Mkhize, uNcamalala ibona abantu bakwakhongolose labo abaqala ngqa ukwenza izimangaliso ukukhombisa ukuthi asikho isici sokuba uNC uphinde futhi uqhakambise isiko lakho. Kodwa ke ngoba sisizwe singabongi sohlezi nje sibuka ngengcebo.
siyabonga kakhulu enibagcine sibesala bebathathuke kwaba ubaba uNdlovumbane Vundla amadoda isilo sethu emveni kwalokho kwazoba umntwana ophinda ngene emveni kwalokho kwazoba uncamanana manje abasekho amakhanda ushenge ukwenze konke wakubona konke ubona umncwabo kaMandela wabona iWorld Cup wabona iMillennium oku-2000 wakubona inkululeko uphinde wabona iqembu lenkatha liphatha kwaZulu manje inselelo isele nabasele ngabe niyakwazi lokho Anza kwethu eningizimu Afrika yonkana nasemhlabeni okushikelele kunesinqumo esathathwa ama-artist ayibiza ngama African American ngenxa yokuthi igqila 250 years ago zathathwa ezwenikazi South-Africa. Most of them they were taken from the central part of Africa, Burkina Faso, Sierra Leone, Cote d'Ivoire, Ivory Coast, Nigeria and Ghana. Bathathwa bonke labo bantu basiwa emazweni aphesheya kwezilwandle ukuba bayoba izigqila ubugqila baphendula baba ubukhosi. Namhlanje sithola kuno Beyonce, sithola kuno Alicia Keys, sithola kuno Robert Kelly, sithola kunabantu abacika amaningi Michael Jackson, abantu abaqophe umlando la emhlabeni jikelele, kodwa insila yabo kanye nomjuluko wabo uqhamuka ezwenikazi lase-Afrika. Lokho siyakuhlonipha, siyakuthandaza futhi siyakubonga. Sibukela phansi njalo singama-Afrika, kodwa igama elithi we are the world and we are the sunshine. We cannot sit down and hold our hands and assume someone will make a change. The change is now. Lokho kukhulunywa insizwa laphana ke oDobie Gray zikhombisa khona ngokusobala ukuthi zayinikela eintandaneni zase-Afrika ukuthi all those realities and those benefits through that song must be beneficial for Africans. Zakhala ngaleso sikhathi. Namanje ke ukufushanisa nje inkulumo yami ngisukuma nje ukuyibongela kakhulu. Okukhulu kakhulu ukuthi baba ukhuzwayo ubusani ubekwe kahle. Aphinde futhi esaphinde futhi emveni kwalokho sabuya masibuya silindele budget speech umongameli wahamba waphesheya kwezilwandle waya lapha ke e-United States of America. Siyakhumbula ke ukuthi kunamabhulu anobandlululo olusimangaliso ekubeni thina siyi-Rainbow country, i-Rainbow Nation country introduced in 1994 as a result of democracy, ukuthi abelungu bangahlonzwa ngaphandle njengenyongo yenyathi njengoba amanye amazwe ase-Afrika enzile. uMandela wakwazi ukuthi axoxisane nabelungu ngoba i-transformation, it was not an overnight thing. Ikubeni ke kwenzeka lokho kwaba impumelelo. Into eyenzeka ngiyafuna ukusho ukuthi iphutha likubo bonke abaholi baka-ANC from uLanga Lubalele kuze kuzofika uRamaphosa njengamanje. Lokho masibala from umsholo from uMandela kuza uThabo Mbeki kuza ubaba uHarry Montanta bese uzoba uNxamalala. Ngiyafisa ukugxeka ngokungananazi yokuthi uMandela uphathe 5 years. After 5 years uThabo Mbeki for me was supposed to introduce a transformation at a thorough slate ukuthi yonke into economic eyenzakalayo eSouth Africa must involve a black skin so that the transformation must be smoothly. Kodwa thina sigcine sala ne flag nje
eliyi-rainbow nation, i-economy dololo. Abantu abamnyama baphenduka baba ngabasebenzi nabafundayo abafundela ubala befunda futhi nangemfundo yaseNtshonalanga. Likuphi iqiniso lapho maningi Afrika? Likuphi iqiniso lakho eNingizimu Afrika? Waphatha bokuncamalala enethuba lonke lokuthi ubaba uJacob Zuma atshintshe izinto. Yes, ngiyavuma ngesikhathi sikaba ukuncamalala kwaba ne-transformation enkulu kakhulu ethinta abantu abamnyama ababazigwili, kodwa ubugwili babo babuhlanganisa uhulumeni yokuthi babethola amathenda uhulumeni. I-benefit yabo yayithinta ugovernment owawu exista ngaleso sikhathi. Lokho nokuthuthuka kwabantu abamnyama bathuthuka through ugovernment ophethe ngaleso sikhathi, kodwa wawungeyona ugovernment we-empowerment okhombisa ukuthi umuntu akakwazi ukuyimela, akwazi ukucontributor ezweni. Njengamanje i-United States of America ayidependile kwa-government, idepende kuma-companies that are investing, companies that are established in the United States of America, companies that are producing products that are helping the United States of America. Lokho siyakwazi siyakubona. Angikhulumi nje mahala, ngikhuluma njengomuntu mina ofana nomuntu onomndeni eAmerica, ngoba ingane yami mina izothi izoba leminyaka nje ecela ku-15 maduze khona eAmerica. Okumfana la oyimanafaka engimzala e-United States of America. Manje the attitude that has been portrayed by Donald Trump, I know that attitude because I've stayed there and I know how American behaves. Lento eyenzekile nje namhlanje ngizoyichaza kodwa step by step. Njoba bengisachaza ke ukuthi i-economic transformation yenzakala kanjani and then ikuphi la siluze khona. Azange si-achieve into okufanele si-achieve ngesikhathi esifanele si-achieve ngayo. Ngakho ke mina ngiyamgxeka uMandela, ngiyamgxeka uThabo Mbeki, ngiyamgxeka ubaba uJacob Zuma. Ube nalo lonke ithuba okunye naye fanele avume ubaba uNcamalala ukuthi cha, nami ngiphethe ubukhongolose ngadakwa umbuso. Izinto engangiyibhale phansi nengangibona ukuthi fanele zenzeke ngenxa yokuthi we were the collective force, angikwazanga ukuthi ngiyithathe enqomo ngakhona. Lokho futhi sikumele iqiniso. Uyazi naye ukuthi it's always a collective force, is not a soul-made decision. Namanje ke uRamaphosa njengoba elapha nje after 30 years of democracy wrong impela ngokuhamba nemgodoyi eyacindezela kusukela obaba bethu bengakazala ukuze kube manje amabhunu nabelungu. Kuyihlazo ukuthi sina sizingane singaka sibuke umdlalo namancoko bencokola ngempilo zethu, bencokola ngokufaka abantu emhlabeni, behleka, bepantsana, benza ama-jokes about our lives, including Elon Musk himself, because they are using power on their hands. Ukuthi le power banayo uma ngabe ubeka isinko etafuleni ekhaya, ukwazi ukwenza izinto engenzeki zenzeke, ukwazi ukuthatha inqumo ezi-unpopular ngenxa yokuthi wena uzele, ngenxa yokuthi wena ukwazi ukuprovide ukudla etafuleni. Leyo nto leyo iyicala elikhulu kakhulu, angisoze ngayixolela leyo nto ngoba siphilile ngayo namanje sisaphila ngayo. Esikhundleni se-solution sithola amanyala la sitholakala khona sithandaza abelungu, sitholakala khona sithandaza abachakisana ukuthi fanele benze ukuthi bangakwenzi ukuthi. Leyo nto leyo iyihlazo. Beyapi lapha na uWayne Robert, ama-Oppenheimer abeyapi lapha phesheya, isidingo besingekho. Okungcono uCyril Ramaphosa bekufanele athathe i-mandate mhlawumbe kubona noma not i-mandate, angazi uma i-mandate yiyo yini amakusini igama i-mandate noma ngilazi kahle, ngilithatha ngoba lishiwo abantu bethi khona i-mandate. Kodwa kubalekile ukuthi bekufanele kube khona iphuzu alithatha
Wayne Rupert njengabantu abayingxenye ye-economical cluster in South Africa. Then bese besho ukuthi cha thina ngokubona kwethu hambiye lapha into efanele uyigade 1 2 3 I'll communicate with the government a cluster lokho bekuzosizake leyo nto leyo mangiyibuka ukuthi yenzeke ngalendlela enzeke ngayo ayizange ihambe kahle kodwa ngokwesiko sika Ramaphosa as president ngifuna ukuncoma kakhulu ukwazile ukunderstanda ibully eUTrump understand iphara eliuTrump akwazi ukuthi aliqonde kabanzi ukuthi linjani nakhona ke sizwe isimo sika Zelensky ekupresident wase-Ukraine ufike waqhomondelwa lapha wa-embarrasswa lapha eWashington. Ngakho ke mina ngiyagxeka kakhulu ukuthi ubaba uRamaphosa ahambe nosomabhizinisi esingabafuni singabantu abamnyama la eNingizimu Afrika abangazange bevume ukwenziwe i-transformation namabhuna aqambe amanga ukuthi iSouth Africa kuyabulawana abantu abafaya eNingizimu Afrika abantu abamnyama ngaphezulu kwabelungu kodwa ukuthi uRamaphosa usho lokho ngiyamncoma uthi ukushilo lokho phambi komhlaba ubuka wonke wakusho cha lela kuloniqiniso futhi abantu abafayo abantu abamnyama mase ngabala nje abantu abawu100 amabhune ibhune elilodwa e12 file libulewa futhi nje mina nje in my eyes open mhlambe selokhu nje ngapha phamba awadlulile ku5 amabhune kuthiwa akafa bulawa ayi bakwethu ngeke asingancithezi bafowethu sincitheze nangempilo zethu size siqhamba amanga ngenxa yephalishi kunani masilambile kunani masingena lutho siqale phansi impilo ngoba nabo labo abangafana nenkukhu ithelwe ngamazi ichuthiwe oTrump laba abanama T-bags bofa labo ngelinye ilanga kungani singathathi inqumo nje sokuyidela kwesinye isikhathi ingane zakwethu izoqalwa kabusha kodwa ke umonakalo omdala mina ke ngiyamncoma ukuthi ubaba uRamaphosa ukhulume kahle lapha uyekelele kunjana lama-institution sebehamba nazo akunandaba nazo kodwa umuntu okubhede kakhulu lapha uyena lo kuthiwa kumele abelungu ulokuyana uHenzel ubani uStenhazen angimzwa ukuthi kodwa okubaleke kakhulu ukufanele sikhumbule sengivala ibalekile indaba yokuthi iSouth Africa eAfrica ehluke kunawo wonke amazwe yingakho nomhlaba waphesheya wehlonipha umuntu ophethe imali kunabo bonke abantu emhlabeni jikelele uzalwa la eSouth Africa Elon Musk uyeke ashujuthi yakhe bese kuzothi izwe lokuqala eAfrica ukuhosta iRugby World Cup 1995 kwaba eSouth Africa izwe lokuqala ukuhosta iCricket World Cup kwaba eSouth Africa izwe lokuqala ukuhosta iNetball World Cup ekade ngonyaka odlule kwaba eSouth Africa izwe lokuqala ukuhosta iSoccer World Cup 2010 the biggest sport in the world eSouth Africa sikubone konke lokho phambi kwethu siyakuhlonipha sibona ukuzala kwedemocracy sabona ukuboshwa ukukhululwa kwaBandela sabona iWorld Cup sabona iMillennium sabona iCovid sabona kuhamba isilo samabandla wonke sabona kuxoxwa isilo samabandla wonke yini enye sifunayo ukuthi lo mlando usebenze ekuthenini ube yihawu yokuvikela uma sesiba namawala ngiyacela ingane zakwethu ukuthi kulokhu umongameli abekuyele phesheya simnike ithuba ngamabomu ngenxa ukuthi bahluleke bonke
bobahlanu kade bephethe uhulumeni la eNingizimu Afrika bahlulekile ukutransforma i-economy. Bevele bebadinga abamhlophe ukuthi bancenge lapha ngoba namanje njengoba sinenkinga yebudget nje ingoba vele akuzange i-transformation yenzeke kahle. We will be the most affected in South Africa. Sengiphethe ngithi ebizimali sile kwaba le-confrontation edalwe othisha bakhona bephenika sibe sinaso sizabona sikhuluma ngendaba yokuthi akuvikelwe izingane zasebizimali, sikhuluma ngendaba yokuthi akuvikelwe isikole umlando waso. Emveni kwalokho siyeza kuthiwa useboshiwe uMgulukudu. Masifika eThekwini sisajabula sizothuka siphunyulile kade eboshiwe eMaranehile. Siyabonga ukuthi namhlanje uMgulukudu owasebizimali useboshiwe. Ngimthikile ubaba uSenzumchunu Kuthangi yakwi-budget speech njengongqongqoshe wezamaphoyisa kuzwelonke wathi uzosukumela ngayo yonke indlela lolu daba. Wathi uzothintana nobaba uMkhwanazi ophethe iprovince. Angazi ke noma kuyimphumela lokho noma kuyimphumela yokusebenza kwamaphoyisa nje in general ngokuyikhandla. Kodwa makunjalo thina sinendaba nokuthi ubani olekelelile into abalekele ukuthi kubona ubanje uMgulukudu ngoba sifisi ukuthi isithunzi sesikole esingebizimali sishabalale. Ngani kwethu siyathanda siyacela ukuthi lokho kwenzeka eMelika ke sikwamukele ngamabomu nje bese engqondweni zethu kujula ukuthi i-transformation ibaluleke kangakanani. Sikwazi ukuxhupha ngeColgate esingazi iqhamukaphi, sikwazi ukudla ama-conflict esingawazi iqhamukaphi, asikwazi uphunga ikhwapha nge-roll on esingazi iqhamukaphi. Ngani zakwethu siyibabe la engelele khona, nijaha ukuyophakela iy'ngane ey'koleni nje, nijahe ukwakha imigwaqo nje nayo nemayini yehlabathi. Abelungu basiphethe basiqoqobele futhi sebayasazi last week khona. You give them money, they forget and they go overseas and explore life. They forget about building their roots and making sure that they don't suffer more and the next generation prospers.